uNkulunkulu akakulonde kubusise igama kopastor nitheleni mflethi okubaleni ufanele ukuthi-ke le namba uyayisebenzisa kuphela kusongonani ekuseni ka-5 ntambama ungifonela ungi-WhatsApp. Sibheka la uphilile Thepiso uthi-ke sawubona baba. Sacela ukubuza kuwe ukuthi kuqonda ukuthini ukuphupha kusendaweni njengehholo kugcwele kuthe sekuthola into yokudla babizwa obhuti ekade besebenza khona ngaba-ke owokuqala kulayini wokumukezela ukudla bese kuphekiwe ukudla. So I'm not sure ukuthi I understood ngephupho ukuthi uyomukela ukudla. Shuthi ukudla sekuphekiwe kuphakiwe kubekiwe lapha, so people are queuing or to take food or to receive food, and she was the first person on the queue, I guess, to receive food. It's a positive dream, I guess, if we look. Number one, ngokujwayelekile la kungawupha oluhle uma ngokuthi wamukeliswa ukudla noma wamukela ukudla on the queue, yabona. So kungasho ukuthi ungalindela wena impumelelo nomvuzo omuhle ngenxa yokuyimisela nokusikhandla kwakho. Ngoba seyithethwa kaBesibili chapter 3 verse 10 ngokuba-ke nalapho sisekini saniyala ngalokho ukuthi uma umuntu engathanda ukusebenza makangadli. 2, kwesinye isikhathi uma uphupha ukudla uPaul uhluma ukwamukela noma ukwamukeliswa lokho kudla ngoba kungasho ukuthi kungenzeka uzobusiswa ngomsebenzi. Uma ngamanje umuntu ofaka izicelo zomsebenzi, ufaka ama-CV, ufaka ini, yikwabanye abantu uma bemukela ukudla kuyenzeke bese eba nenhlanhla yokuthola umsebenzi ngakusasa, yabona. Amahubo 146 verse 7 obapha abalambileyo ukudla. 3, futhi uma uphupha ukudla uPaul uhluma ukwamukela noma ukwamukeliswa lokho kudla. Lokho kusho kungenzeka lizophumelela ithenda noma uzothola uxhaso noma isicelo semali mboleko sizophumelela. Ukuthi omunye umuntu angaphuma bemukelisa ukudla kanti ubefaka ithenda ekade ebhide ithenda bese liyaphumelela ithenda. Omunye ngenzeka umuntu ofuna igrant somewhere, ayithole yo grant, athole lolo xhaso alifunayo, ayithole yo mali ayibolekile ebhenki lo mali ayiboleke khona. 4, kuyenzeka futhi uma uphupha ukudla ube uPaul uhluma ukwamukela. Olusho kungenzeka umklamo wakho noma ibhizinisi noma whatever lo yenzayo, eyibhizinisi noma umklamo, izokulethela inzuzo efanele. 5, ngokwenkolo uma uphupha ukudla ngawuPaul futhi uma ukwamukela noma ukwamukelisa lokho kudla lusho ukuthi kungenzeka umuntu manje othola ukushunyayezwa noma ukufundiswa ngezwi likaNkulunkulu uma kungukuthi umuntu osanda kusindiswa bese kufika leli phupho. NgokaMathewu 5 verse 6 babusisiwe abalambele bomele ukulunga ngokuba bayakusuthiswa. NgokukaLuka 6 verse 21 nibusisiwe nina enilambileyo kaloku ngokuba-ke niyakusuthiswa. Siyabonga. uNkulunkulu akakulonde, kuvama umusa, uhlala isibusiso phezulu impilo yakho. Siweni phansi lematulu